Asithengi thina. Indawo Asithengi ningathengi. thina, right, sobashaya ilokhu nje, family business le, ngeke. Isikophe donor. Siyi-club yomphakathi le, i-family business, asithengi thina. Ekhaya asithengi. Abona-ke Namhlanje. ama-team amakhulu enze njani? Ya ne. Ama-team amakhulu. Uzwe umuntu belishaya Ayeka kuthiwa nje, the Brazilian. Abantu baphaphe, baphaphe, ekugcineni last game yazi ukuthi sobashaya thina. Ya ne. A-qualify ama-team amakhulu. Yeah, but all in all, i-Chiefs need to invest. I-Chiefs ayinawo ama-players, like ama-game changers. Ngeke futhi uzuthembele kuSirino yedwa. Mfethu, first of most of all, uDa Silva iy'ngubo zodwa leziyana. Iy'ngubo, oh, ngaphambi kokuthi singene egamini, iChiefs uma iqhubeka idlala noma idlala, izobe idlalelani? Ngoba ngayo ibhala incwadi ukuthi ibhalela uFIFA noSAFA, sesiqedile okwesizini, ayisekho into esiyidlalelayo. Hayi, Sicela ukuthi buya-contesta nje nisinike i-Betway. nisinike ilokhujana, imvumo yokuthi sibone ngonyaka ozayo la kuzobe sekubuye yonke into, bese siqala phansi siyadlala. Oh, i-Nedbank konje Ayisekho bakhuluma- into edlalela I-league. i-Chiefs manje. I-league. I-Chiefs.